And Nangalumzuzu, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makwapena Mtaram, another day, another bang, another hot one. Coming up first nguvu Smavusana, aka Mavutela. Kanti ke abanye bambiza ngo Dr. V bafethu. Njengoba nihlezi nazi ukuthi angihambi ngedwa ngiphethe uBafo. Bafo? Hey baf, sanidumela lapho sinibingelele sinamukele kwiDiaza Brothers. Sesibuyile singodokotela. Bothando sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo. Mina igama lami bafethu ngumusa Manqele lapha emakhaya nithi uDr M. SiDiaza Hospital. Hawu niyalazi udaba. Yithi Diaza Brothers. Hayi ngiyani. Bafethu ningakhohlwa lapho ukusubscribe, ni like, ni comment futhi epage. Hey abantu bengabuki mfethu bengasubscribe. Bengasubscribe yini? Siyacela bafethu. Ije Nkosi yami. Siyacela and ngibonile kulama episode ngoba decision ukuthi abantu abasubscribe. Ngibonile ukuthi ama subscribers ayakhuphuka. Yeah bayalenza iqiniso. Ningaphela manje. Siyabonga kakhulu bafethu uthando olunye bafethu niyazi uthando lwethu olwethu siyathandana siyaratana simunye umrado amaratata Urato. Siyaratana yeah mfethu iveki lisha liqalile yini ongayitshela abantu nje umuntu ohleli lapha ekhaya one depression mhlambe engabe akazi ukuthi enzeni usehlalela ubuka iTV nje nokubukela thina yini ongamkhuthaza ngayo one depression. cha sengisho nje umuntu ohleli ekhaya nje ya ungasazi ukuthi nokusenze yabo nje seqala lokugive up Abenza ukubonayo. awuthini manje Mfethu umuntu ovos akenza akubonayo. Because abantu abafuni ukuaccept ukuthi impilo vele inzima. You have to accept ukuthi vele life is gonna have ama difficulties, and the only way to overcome inkinga ukuthi understand ukuthi impilo vele izoba nenkinga, but impilo enjani ngeke ibe ama challenges. yes Ama challenges are part of life. Take take one day at a time. yebo Dlula osukwini uqhubeke kanjalo appreciate onakho phela ungajaha ungafuni ungabuki okwangaphandle because yikho kuzokwenza ukuthi ubone sengathi impilo enzima kanti no impilo ayikho nzima into abantu abayikhohlwa yenye uku-appreciate lokhu abanakho. Yes. ukhohlwa ukubuka okomunye uNkulunkulu udalele umuntu nomuntu into yakhe and futhi yonke into inesikhathi so now unesikhathi sakho nomunye unesikhathi sakho ungabuki ngaphandle naka onakho appreciate lokho onakho ubonge lokho okuncane onakho nempilo nje mfethu. bonge impilo More than anything mawubona ngathi akukho mhlawumbe ongakubonga ubobonga impilo. Because abantu abaningi navos they focus more on the negative, forgetting about the positive things that are happening. Nanokuphila nje kuumusa kaNkulunkulu. Because ukufa singafa noma yini ngoba sila namhlanje kunabantu abangavukanga, but wena lapho buka leyo episode ngomusa kaNkulunkulu uyaphila, which means you still have a chance to change your life. You still have a chance to change the things obufila ngathi mhlambe zenzeke wrong empilweni yakho. So nje ubonge impilo, ubonge nomusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usasenawo usagcinile, and ngoba esagcinile ukusho ukuthi kunani kune reason for that. Yes, it's not over until God says it's over. Kodwa wakushuba lokho usibukhozi. Sho yithi ke manje odokotela la kwa YouTube. It's not over mbukeli wami lapha ekhaya until God said it's over. Ukuba manje it's still game on. Bafethu. Ngathi sokhuluma isingisi namhlanje. Buka leyo nto leyo. Namhlanje sinamajeta awu2 omunye khuluma isingisi omunye hayi omunye siyancenga siyazwana naye. Hayi. Kodwa ke hayi akusiyo into engasixaka leyo into esikade sasesayiqala isingisi nje asisha sikhiphe ngayo into zethu. Yabona uma usuzwile nje ukuthi sithini naye wasezothi sithini kuphelile la kufaka amagama angabalekile easy no heavy no Isikhathi uzikhuluma uzothi I don't know how to put this. Yabona ke lapho so uhamba na so esikhuluma uzonyayi how can I ngiyisa ukuthi kodwa ufuna ukisho nje awazi uyisho kanjani lokuvumile uma lento ongafuni ukuyivuma lo bafethu ahlala odabeni namhlanje siniphathele ubhuti abawu2 niyazi ukuthi abafethu kuhluka igender bakhala ngo umjito oyi1 ukhala ngokuthi intombi yakhe ufela ngathi yamfebela because sethola ukuthi inomunye umjito okhuluma isingisi sazi ukuthi wayikhuluma isingisi nizoyibonela nani and then bese naye lokhuluma isingisi uthi naye cha ubengazi ukuthi hawu kanti kunjela so naye ufuna ukunderstand kuye ethekeni ukuthi kahle kahle yona imisele ngani ke mase kunje okuningi ke sizwe ngabo ukuthi bona ke nga1 bayimisele ngani gentlemen Wozani please come. Yeah ngisiyazi please come ngithi wozani biza lo wethu Yeah, both of you gentlemen please come and nobabili and explain. Wozani nizochaza
hey, gentlemen. Oh, bafo. So. Kodwa kanjani kwethu? Sure, fresh. How's it man? Hola. Sharp. Hey. Ngicela nje ukuthi uze ngala Dr. Lam. Niklani bafethu? Sharp, wena. You good my man? So. Okay. So, hey, problem I talk too much and now you must talk with him. Eh? We are gonna talk with We gonna talk. Yeah. Bafethu siyabonga ukuthi nisibhalelile. Ngathi ungatolika. Thank you for writing to us. Yes, nanokuthi nisithembe ukuthi I'm translating. yeah, I understand. yeah, nanokuthi nisithembe ukuthi lolu daba singaniphathela because nani beningazenzela le ndaba le. And for trusting us with your problem. Beningayiphathela le ndaba le. Hey, you guys were gonna be able to carry it by yourselves. But we thank you for trusting us. Yeah, no, bafethu ngaphandle kokujoka nani igama lami nguVusi ngibuya kwi Dwaza Brothers dona uMusa basibiza ngodokotela. Sure. Igama lakho bani bafo? Taylor la. Taylor. Yeah. Okay. My brother, your name? Newton. Who? Newton. Newton. Newton Law. Yeah, the Newton law, yeah. Yeah, I know like physics. I learned about there's a guy called Newton Law who came with these things when you throw it. Law of gravity. Yes. Hey, yeah. No, hey guys. Don't she's the one first college. So guys, tell us. Who's the girl and what's happening? Who found out? Would say the girl she's cheating. Yeah. Kamala uspecific. Specific. Yeah. Uspecific. Na how long sanada naye nahlangana kuphi and you know ithanda about her. Says push up my 1 6 months manje. Into engithanda ngayo just that uyakhona ucommunicate. Good is. Oh, okay. Yeah, communication yakhe is very good. Okay, That's why I love her. Nina 1 and 6 months. 6 months. Sure. Need together. Yes. Oh, okay. My brother, you also dating specifically? Yeah, we've been dating and for a couple of months we met her in the club. I met her in the club actually. Oh, okay. So she told me her stories and I picked interest at the point. I wanted to help her out because she had a issue of finance to further her education. Okay. So the time you were approaching her at the club, so you guys exchanged numbers, ne? Yeah, we did exchange. What was numbers. your purpose at the first time you guys exchanging numbers? Okay, now you guys were dating, but at the first time, what was your purpose? Because I know at the club I can go there and then I want to go back with someone, you know, when I go home. So you, as a guy, what was your purpose? Actually, there is something in her I saw that you know. Oh, okay. Yeah. I can take this one. Yeah. Okay. Yeah, not the perspective of the club aspects. Yes. Yeah. Yeah. You might see someone in regard of where you found the person, but there must be interest. Yes. Yeah. So I saw something different, not just taking her home. Yeah. to, Yeah. you know. Yeah. I get you. So, if I'm not mistaken, or if you from Nigeria, ne? Yeah. So what was going to be your plan? Are you going to marry her and or what or No, everything depends on her if she accepts. yeah. Yeah. Okay. So she didn't tell you she's dating someone or Nah. even you didn't notice any red flags. What are you? No, because one is I'm a career person who is always at work. You know, I want to do my work. I prefer my work, so I didn't get that space to study her more. Oh yeah, okay. Yeah. No, I get you. When about for okay the face so uba no found out the face ukuthi kahle kahle la uyafeba nomuntu. Imina kahle kahle. When? Yeah. Then did you ask okay ukuthi hey say who's this guy now? Yeah, ngimbuzile mara uyapick. Umbuzile wapick. Yeah. And then you call the guy. Yes. So after receiving the call from him, did you ask the guy to go say, hey, now I'm getting calls from your boyfriends. What's happening? Did you ask the girl? Not at all. You didn't. No. So she's going to be surprised when she see you here. Yeah, she will. Okay. But then now my last question to you. What do you wanna do after here? You wanna fix things with her? You want her to dump this guy, to continue with you, or you done with her, or you wanna hear from her what is she saying?
Actually, there is nothing to hear from her. Reason being is a cheat is a cheat. Betrayal of trust. You know, if we are not civil, I should be conflicting with my fellow men because of a woman. Yeah. You That's can true. get any woman outside there, but so just because both of us are civil, that's why things are come this way. So many people have gone down because of These this things. same situation. So, in summary of this, I would just suggest she should go. I'm fine, because if I give her that opportunity, I want to hear from her in future, such will happen again. What if because we're gonna call her and she would come here. What if when she gets here, maybe she's apologizing to you. She's saying, "Hey, I love you. The reason I'm dating you now is because I don't like this guy anymore. I was trying to dump him, so I was still gonna tell you. Hey, what are you gonna do if she says all those things?" There's no justification for cheat. Mm. That Okay. is it. Okay. She should focus on one person. If she wants this guy, she must go for him. Yeah. But for me, I'm done. Okay. Very principled. I'm done. Bafu. Sure. Wena mfethu uGate masefikile la ufuna kwenzakaleni after are you gonna dump her eqhubeke nobafo or ufuna aqhubeke nawe like ufuna kwenzakaleni after? Yes, to be honest, for now I can't answer that question because of maybe ngifuna ukuzwa ukuthi why enze lento ayenzile. Maybe after that, that's when I'm gonna decide, yabo. Okay. Yes, angifuna ukukhuluma something else bese masifika lapha ungathi Bese, ngijikele, yabo. yeah. Yeah, so sizobona phambili ukuthi Ukuthi- uthini yena, yeah. Okay. Interesting. No stress. Do you wanna say anything? No, not at all. Let's bring the girl. Okay. We're gonna call the girl. Come here, and then we hear from her. What was the plan? Okay, I think this is the number. Please, and phone again. So Hello. Hello, So, what's up? Nishab. So, Taylor nengiboleka ifoni yami ayina battery. Okay. Yeah, ukuphi manje? Ngisendlini. Ngisendlini. Eh, Ngisacela isihlangane epark. line down. Yeah. Okay. So, ngizokubona manje. So, She's coming. yeah, she's coming. Are you ready? Yeah. 100%. you know what's You confusing? seem already since I don't know yesterday. Or when did you hear this thing? When did he call you? Actually, even before he called me, I've been getting calls Oh. time ago. So I'm not the kind of person who reacts easily. I can keep them Oh yeah. as much as I can Yeah. condole it. So when to explode, it's not gonna be something hectic. Or- So normally you're that person. Very every situation or challenge, you just keep yourself calm. Yeah, I keep myself calm. And I push then it down. I hear sometimes those people who does those things, when the situation is too much, you explode, and seems like that's a dangerous thing. I mean, I'm trying to say here, awutoleke bafu. Hayibo. Ukhuluma kahle impela. Uthini? I'm trying to say here, if you keep things inside your heart, one day you just do a big thing, like you explode like a hell of a bomb. Yeah, that is my nature, and I can't change it. That is my nature. Okay. So the reason why I press it down is to see if I can handle it in a civil manner. Yeah. But once it escalates, that is where it becomes dangerous. Yeah. Yeah. So this is a good way to solve it. Ne? Yeah, it's a very good, the perfect way to solve it. Okay. Let's I go can and see. hide. Right. Let's go hide. Hey, baf. Sure. Ngitolike phela nje ngiyazama la. Yeah. Ngiyakuzwa kahle. Yeah, but wena mfethu ikuphasa kanjani bese ndikuthola ukuthi umuntu obuthandana naye ubuthi uyamthanda, senthandane for 1 year and months, and then boom,
uthanda neNigeria because I know ukuthi we all have these things la eMzansi nje ukuthi once ugele uthi usethanda namaNigeria Yeah. Yes, mina for me ngicabanga ukuthi it's because of like lo muntu lo maybe mina like le mali lengimpa yona ikho enough yabo. So manje yangicaka lento because of angazi nami ukuthi wenzisa yini because of lo muntu uyazi ukuthi ngiyamthanda. So but sometimes angazi maybe nami ikhona into ngiflopa ngayo ngingayazi nami yabo. So mayisiya lapha kuye uzositshela ukuthi kahle kahle yini. Wayenza so. yeah ne Or usithandela abantu like banentshebe maybe angithi umbonile ugazi. ezinye izinto no yeah la ushaki yeah no ithulu ushaki maybe yabo yeah maybe you get point yakhe nayo yabo yeah ngiyacabanga manje ngiyacabanga manje mhlawumbe uqesile kodwa phela ezinye izinto mfethu mhlawumbe sazi uzongayogela mhlawumbe influence abangani baye club yabo because vele engiwazi obafu la hayi bayabenzela istyle hayi bona bayakhipha vele ama-pocket abo right so mhlawumbe ugelwa wathatheka yeah I'm sure you into engathi yabo yeah no anginankinga mfethu sizoza ukuthi uthini uyimisele ingane yeah I just hope ningisize ukuthi ngithole iqiniso vele yabo yeah uqhamuka ngapha wazi watotoba uhambisa umuntu ubize ukukhumbula ekhaya ukhathele nje awungaxakeki mama wasusmayile ukuthi hayi amakhamera ungasabi sabona njani Ngiyaphila njani? ngiyaphila no skiza ngamakhamera but then kodwa as long as umthemba umuntu wakho angeke akwenze ngeke ezokushuthela izinto ezibhedayo or izinto ezimbi so yonke lento eyenzakala yoganize ubafo qeda nje ngicacise lokho yoganize ubafo hayi ngendlela embi hayi ngendlela enjani so ubafo besitshela la ukuthi sinina 1 year nithandana and some months so happy kakhulu ngawe akayibona enye ingane enye intombazane nje engathi imesha ihambisana nawe kanje so nje uwena mfethu uthi umuhle and nami ngiyafakaza shemaye bafu wakhetha la ushayile impela ngiyabonga bafu yeah sengize ngicela ngisayisho ukuthi ngubani igama lami nguVusi ne yeah sibuye kwiDwaza Brothers so into esiyenza ama vlog just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona khasalekile ukuthi ubani unentshebe ubani akanayo njengoba ngenayo nje nami kodwa ngalithola uthando yabo isinto kanjalo so into ebalekile ke la isizelele kakhulu kune surprise esizokunikeza yona ozoyinikeza ubafu yena oyithengile in usho ukuthi namhlanje niyaphuma khona la niyakhona so sasitha-ke bafu sicela thina ukuthi umama yabo because sipromote lento yothando ukuthi abantu bebelieve lothandweni ukuthi likhona but then yes yeah but before sikunika surprise ungabe mhlawumbe ubafu uyamthanda yini awudlali yini ngaye ngicela nje ukusondela labafu ngiyaxoxa ukuniphazamisa izandla zenu ungabe mhlawumbe awudlali ngaye ubafu uyamthanda yini Yes, ngiyamthanda ngidlala ngaye. awudlali ngaye Yeah, nje sijolile like isikhathi eside so yini oyisanda ngaye like uyanginikeza isikhathi uyangikhombisa uthanda ama gift njengoba usho nje ama gift zonke lezo zinto so yeah it's cool kumnandi. so lento gift ejwayele vele Yeah, into engijwayele here and there. okay Yeah. okay no umbuzo wami ugcina ke before ngihambe angimkhathi ngalombuzo but ngiyayibuzela nje uma ngathiwa ubafo uthola ukuthi unomunye umamazi ungamxolela no mhlawumbe umbambe or uzokuthiwa nje ukufebile ungamxolela Oh, angeke andizi. ngeke umxolela Njani? niyathandana mosothandwe nakuhlezi kumnandi kuyaphinde kuxolelwane kukhulunywe Leyo nje wena uyazi ukuthi asiyikhulumi. Leyo nje asiyikhulumi. mangathi ubaba wena expect usenze njani yena Hawo. nakhona futhi ngayikhuluma Cha phela angisho kanjalo. Angithi like Oh, mina kumele ngikhulumela kumele- iside lami. okay Yeah, angazi ngayi. cha nami sengifuna ukuzwa ngayo ukuthi wena mangathiwa uyena ubamba wena Hayi angazi. Yes. sekakuyena thoza kanjani Yeah. okay no anginankinga mfethu angisho ukuthi khona kusolayo khona okwenzakalile ngimbuzo nje in Uyazi nawe babe. okay thank you babe yeah I love this no it's fine bafuna ngicela ukuthi simnikeze i-surprise so ngicela ukuthi umvala amehlo and then sigayi surprise bese niqhubeka nosuku lwenu nathi siqhubeke nosuku lwethu ne Okay. yeah ngamanje How? khona la ubhekile yes nakho ke bafo Yeah, can't wait. kanti ke ubafo lo ngembiza kuye Angithuka ngiyazi mos wena uthanda izinto ezi right.
Uyamthemba ne? Kakhulu yo. Let's hope i-ring. Ha. Ngiyaqala kuze kukhona let's hope ngihlezi bethi because Something better than that. Really? Yeah. Hey. ring. Sondela ring. Sobala ka-3. Sobala ka-3. So, And then bese ke Ngempela. simshaya surprise. Sobala ka-3 then surprise. 3 2 1 ngakuna. Surprise. Ring mshaya. Yo. Utheka uziring. I say I hope ring. Ayona nayo. Do you know this guy? Yo. Yini le? can you please answer the question? Like kwenzakalani la? Can you Like please speak English so that everyone can understand? what's going on? Isilungu ngale anyway. So, don't join it. Oh. Guys, what's going on? This is what is going on. What do you mean? Who is this guy? To you. Interesting. Maybe we should be the one who's asking you what's going on. Not the other way. Yeah. What is going on? What's going on? You know him, ne? Yes, I do. You do. For how long? A few months. Few months. Where did you guys meet? I think at the club. You You think? Yeah. You're not sure? You don't remember when? I'm not sure. So it's Not not sure. the only one. I think. Yeah. If she's not sure, it means there's someone else. Here's your girlfriend. She seems surprised. I'm in short of words. First is she came asking us what is going on. 1. 2, where did we meet? I think in the club, which means I'm not the only one you've been seeing. It speaks loud. How many people are you dating? Besides these two? Or it's only 2 of them? It's only them. Or it's only 2 of them? Or you are So dating? you're admitting that you're Okay. dating them, both of them. Not really. Like we're just vibing, nothing Oh, else. Who are you vibing. vibing with? You vibing with who? With this one or with this one? Or you vibing With both of them? both of them? This one. Or you You are with vibing this with one? Yes. They are vibing with your shandi. You look vibing, right? What is vibing, my sister? I don't know how to. Vele nahlangana kwi-vibe vele. Yeah, vibe. Yeah, well, But then do you know my guy here told us that yes, you guys met the way you met at the club in but after some time he saw something different, you know, so he started being attractive to you, and yeah. So now what do you mean you guys were vibing? What is vibing? Mina ile yonto ukuvibing. My guy, did you know you guys you were vibing? That's where the vibing is what I don't understand, because when we after the club scene we met outside, she told me her stories and they were so sympathetic. She told me how she would love to further her education and she doesn't have the finance. She was financially constrained to further her education. I stepped in, I told her, I promised her actually that I was gonna pull her through her academics. Yes. Then, which I did, I fulfilled part of my promise. So I don't know where the word vibing comes from. What happened to that? yeah, what it's saying is true, ne? But yeah, I'm still standing. We're just vibing. Nothing else. So you tried to tell me between these guys, you in love with this one? Yes. And then this one, you are vibing. No, I'm in love with this one sometimes, and sometimes it's this one. Oh, Sometimes. it's on and off. Sometimes. Yeah. Usebenza njengeweta Okay. ne? Yasegauteng. Usebenza njengeweta yasegauteng vele wena. Into oyenzayo vele. On and off. Uyashisa uyababa. Sometimes you have feelings for him, sometimes you don't. Sometimes I love you, sometimes I love you. That's it.
Is there a time where mhlambe you like don't love both of them? No, makasitshele into yamanje. Manje ufila kanjani manje? How do you feel? Uthanda now? bani Where are manje? you now? Where are you? Are you in What love feelings? or- Are you loving me now? Are you loving him now? Like, what is it? 50-50. Ah, 50-50. he's saying 50-50. Okay, what do you love about him? He's giving me money, like I knew it. It's money. I knew it. like he's It's giving money. me money. Yes, he's providing. You are failing to Mina? us. Yes, you are failing. But I've been paying for school fees since. Yes, school fees doesn't do my hair. Yini ebalekile into le school fees? Maintenance. Kantoni ujoyela indlala yini? ebalekile. School plus maintenance. Ujoyela indlala na. Vacations. Ngiyakubuza manje. Vacations. Yes, So I'm sure my guy used to take you out, ne? yes. Ubaba wakho bemenzela noma wakho lezi zinto lezo uyifuna kulabantu. Buze futhi. I don't think my parents have to be involved. They are in not. this. I'm just Then asking. what? Then Or when what? it's about Kanti what you wangaphendula want. umbuzo vele. It's 50-50, guys. What do you want from me? So okay, okay, okay. What is your name? CPC. Specific. Tell me then. If it's 50-50, what was your plan? Like, what is your end goal? What are you planning at the end? Yeah, if mina maybe angitholanga ukuthi wena ubusy naye. Benizochubeka. And what was gonna happen? Or maybe you were gonna dump them, and then get someone, and then do a straight thing. No, I was just going to chew his money and love you as you are. Oh, so it was your ATM actually. That's what you're saying now. ATM, I love you sometimes. I love him sometimes. Yeah, Leopard sometimes. it's You know killing me. what? You know, I've been sending you a lot of money in your account. Since I'm your ATM, I will withdraw those money back. Just as I'm speaking to you now. I'll go right in the car, get my cell phone, I'll freeze your account. So you can concentrate on one person to love. No, I think she's gonna be single after this one. Because that means Sandy 100%. She doesn't love you 100%. No. What is the problem exactly? Because I'm saying I love you 50%. I love you 50%. It's 50. That's hundreds. 50. Hundreds. For you. Then what guys do you want? So ufuna ukuthi mina ngivume le nto uyisho vele, ngiyivume vele. Kanjalo nje. If you don't want to, you can leave. And also, I'm giving out my 50% to him. Oh, it's hundreds for him. Yeah, for 100 for him because this is a good man. If he's not a good man, we shouldn't have been in this state. You just saw this thing very simple. It's not as simple as you think. The problem is that we've been dated for 1 year Yeah. and months. Yeah. Sure. And this guy, the only thing he knows, come to the house, he pays for my school fees. Does school fees pay my maintenance? Kanti before mina nawuhlangana like bodlani, like both maintain ngani before mina ngifika in the picture. Hayi wena. Bophila kanjani vele? Hayi wena. That's why I cheated. Bophila kanjani? That's why I cheated. You don't appreciate. You are broke. I do. But he's broke and he's even he gets money, he doesn't give me what you expect. My friend. Let me come to that. Oibo. Let me come to that. Like you said, he's broke. He only pays your school fees. Now you got a rich nigga who gives you a life treat. Funa my wallet. Understand? Takes you out, flies you out, brings you in. Now, why didn't you drop the broke one because you think he's broke and face the rich one who has got the money to keep you on? Because I love him sometimes. I've said that before. What I'm gonna say here is that there's not too much words here. You are confused and you need deliverance. She's confused. And for me, I am done with whatever thing you. I know you're saying that because you see those people. Oh. When we are done here, you know what we are going to do together. There's He's Just gonna call you there is after. calling. We've done so many things. Listen. Get up when. Let me tell you something.
My word is my He's broke, bond. but he talks too much. You are broke, but you talk too much. Ukhuluma nami kanjani? Yes. Ungene yini vele wawenza so? Hi, broke. Uzokhuluma lezi. ubone nini ukuthi ubroke qala nibone ukuthi ubroke Hi. Long time ago. so the time ngiqala ukuthandana asikisi baba ngiqala ukuthandana wawutshela ukuthi unayo imali noma mhlawumbe wawuvela uwazi ukuthi ubroke He promised me. But this guy is paying for your school fees. But he doesn't do my hair, my nails. Look now. Lesifoni isebenzayo phethe phone. Ngithenge nefoni usebenzayo. Ngithenge nefoni. Then Ukhuluma what? ngani? Then what? Ukhuluma ngani? Then what? Yimi wonke lo. Then Ukhuluma ngani? what? That's your responsibility. Ngiyazama mfowethu la ngiyazama. Man, Angikuphi imali wena? look, my nails isn't done because I was with Uyiphile him. imali muthi. If I was with this guy, hey, I can't even talk. You are broke. You are broke. Are you selling, my sister? I'm not. What are you doing? I want money. So I why want don't you a say man You're selling who knows undercover. how Le to mali engaka? provide. Imali I want a uyenzani? man who knows how to provide. Yeah, that's fine, but he's Ungena providing for you. And then why? Because he did ask ukuthi if yena ubroke because yena unemali, why ungamshiyanga yena uhlale nendoda provider because he Nakunemali provides. khona Exactly. wayanga lapho ke. 50-50. What do you want? 50-50. You are selfish, man. What do you want? What do you want? Don't tell No, me he's when. asking. Answer the damn question. What do you want? Because you sound confused. What do you Guys, want? you must know, I can't be satisfied with money only. Okay. You are good with money. You are good with something else that I can't talk in front of these bouncers. I don't know what to call them. I don't know what to call You know what, guys? I'm too busy to listen to these crap cock campus stories. I'm too mature for this, you know. yeah My nigga, good to meet you. But I feel like she needs to make a choice before you leave. What choice? No, what choice? I'm not an Are you option. giving her a chance to Do you want to block her numbers? It's done already. I froze her account. You won't. Check your phone. I blocked you already. I froze the You account. take the numbers like I all don't that. give a damn again about her. You know what? I will take a bow. I'll leave. Good to meet you once again. All right. Sharp, Sure, we'll see. Sure, man. so now you see your 50% is gone now you left with 150%. 150. What's gonna happen Then what? We are not done with that one. so you're trying to tell me you're telling this guy hey ngiyezingisi manje nathi Because bakhuluma isiZulu. lo umtshela emehlweni vele ukuthi straight ukuthi you are not done with like awunandaba nalo mtshela Yazi ukuthini guys, ne? Ubhuti. sekubhuti Bezidle. Hey, kunini. Ubhuti into ayaziyo ukuthi woze endlini. Mawufika endlini uyalamba. One. unginike movite I know hey ngiyadla ngiyazi ukuthi awuyidli movite ngiyadla like mina, do you see me like do you see me? Yeah. Do you see me? Ufuna ukuthi mina mangifika kuye ngidla ikota. Nakhona hayi ikota ye 30 something 25 or 15 mina. Musukuthi yane u broke. And uthanda ukukhuluma into yaziyo nje leyo kuphela. Guys, angazi yonke lento le imayilana nani, but what I can tell you is that I'm not done with that one. Mina nawe He's ungadani. providing. Since wena ngathi mawuze ekhaya uzela ukudla ngazi. Awudli kini yini? 50%, we are not done. Awudli We kini are yini? not done. Ukudla kini abakuthengi. Ngesiswa. Uzokhayelisa ukuthi uthenge likoteto like imagine. Khulumela ukudla. do you think ubuhle bakho yibo lobo ubenza ukuthi ufune whatever leyo ifunayo ukuthi ube ufake wenze ipho Yes, like phela angeke uzukwazi ukuthi ube muhle. Ubuhle bokusiza ngani ungayenzi imisebenzi okumele ubenze ngapha. Uyidayisa. yabona ukuthi uthi Angidayisi. wakwenza waba muhle Udayisa. Lo buhle lobo uthole ubuzokwenza ukuthi uhambe la usingile. Ngisho ukuthi uzohamba la usingile njengoba bathi ngiyadayisa niyambona. akasho ukuthi uyadayisa bafuna ukubuza ukuthi uyadayisa yini Uyadayisa yini? because the way you wenza wena uyiconclude ngithi wena uyaconclude manje. Usho ukuthi uright baba. So lesi sifaka ama details wakho la sikavethezela ibhizinisi. Uyadayisa yini? Maybe kumele uzame online I think. Because khona abantu abaphila ngale nto akunanto. Maybe ngingazama because vele bhuti u broke. Yeah nami Yes. angisakufuni vele. Broke. Angisakufuni. Vele ntandane yazi. It's your loss, you know that. What's my loss? It's your Ngani? loss. It's my loss kanjani? Oh, obvious, you know. Why mele size sikhulume it's your loss. Yabona ngoba nibhizi nim interviewer so uzobe sekafona sekangikhalela.
lo Mina ngikhalela wena. wena Mina ngikhalela uyakhala wena. wena uyakhala wena wena usafuna Wena uyasipina. Wena uyakhala. Uyazibona kahle kahle like Uyakhala like wena. you feel yourself Uzobe ne. seyangifonela lo wakhala and he knows ukuthi batshela ukuthi Ngikublokile that's why ngiboleka ifoni mangikufonela. Dala ngikublokile ukhuluma ngani? Nama number wakho angisenawo nje. yo guys in animazi ngiyamazi Bona uyangazi. 1 year nama Wena months uyangazi. I know you uyakhala 1 year nama months. ukhala yonke for nothing. indawo lo 1 year nama months for Ngibona nothing. amile la uyakhala into yazi uyakhala ho ayikho into yaziyo provide uyakhala Yini oyaziyo? nje awunamali yo Masisi guys wabona, yini and oyaziyo? maybe Jehova ungiphungulela Ngicela uphume umthwalo kimi. ngawo maybe ungiphungulela umthwalo ngawo so because ngiyibona vele inkulumo ukuthi lento yenu even ithiwa niyaqhubeka lazobe niqhubeka amanga ayisekho vele lento yenu Into zakhe. yes so wena mfethu yini ongayisho kuye before Mbhekeni uyakhala sikudedele manje. emotweni Mina into ongayisho kuyena. ukhalelani Yazi ngifisa ngathi angahlangana like nomuntu like azomhetha times 20. ngibheke why ukhala Akufuni wena lokho. Yazi ngimoshela isikhathi mara wena. manje wena ukhalelani That's fine. Yazini bafo kusemhlabeni la. uyakhala into Kusemhlabeni. yazi ukhala njalo Hayi kusemhlabeni la. Hayi. kabuyami no bafo Yes, simdedele la, bafo Sithole emotweni. sikuthole emotweni Sithole transport. nibe nixoxa nobafo Ngibe nduduzana nomfo. sicela usondele usimela eceleni simela nje Yeah. What's your problem? mhlawumbe Awutshele mina. mhlawumbe ngenzeka ukuthi ukhuluma yonke lento eyikhulumayo ngoba vele sebephambi kwakho boyithu or mhlawumbe userious ngalento oyenzayo no guys into engishoyo yiyo ubhuti uyangenzela yonke into uyanginika imali yabona ngoba benginaye lo suka la umakhala njalo benginaye that's why inzipho zami ziso that's why inga-installanga if benginobhuti loya ngabe manje ngine-weave maybe 30 inch ngabe ngifaka amazipho uyangizwa but ngoba benginomalambane ngibheke ngizohlalelana mangikubo kumele ngidle ikota ngapha ngiyazi ngidla ipizza zikhona ezinye izinto bafo lo owenzelayo ezinye akakwenzela zona nje before ezinice ezirice ayi ubhuti inkosi yami into ayaziyo nje bekakhokha leso school fees nakhona makuthande yena nje ngisho lo munye lo uhambe kuqala la yo cala ningakhulumi bandla ngePortuguese lami ne vacation oyiphuthukiza baba aw iPortuguese lami lana Akusina jele nami ngithini. ngoba amile la uthi ungithengele ifoni ushimobisela if bengikhiphile le phone bekazobona ukuthi ayithengwa nguye ngiphathi iPhone 13 from iPortuguese so ucabangani uthi uthenga ifoni wazi ukuthi kune mobile into efa njalo but ngicela ukubuza siswami ke okay ngiyakuzwa ne okay vele masisakhula mhlawumbe or impilo nje masingakayithathi serious kunezinto ezenzayo singanayo but then egcineni unayo mhlawumbe iphupho lokuba nomkhonyana nomndeni phile nje impilo nawe mhlawumbe yabo ephilo abantu abadala ukuthi hey unalo iphupho ucabanga uqala nini ukuqala ukupractice ngijoba ungibona nje ngicinga uMr Right akwenziwa phela kanje njengoba ungibona kumele ngidivide 100 divide by 2 kumele ngizama ukuthola ukuthi kahle kahle ubani uyabo ngiyabalansisa yabona nje ake sinje mhlawumbe nje nangu ucamera wesila ucameraman wethu usekubone wakuthanda lesame nifika la ekseni manje mayiseza ukukhuluma kanje yini yabo mhlawumbe yathi ngayilo ngamshada lona mina makuthi nje lamajijela ayamdampa ngizomthatha kodwa manje ngishada kanjani asaphatha ama camera cause kuyasho ukuthi akanamali Shuthi naye uhlamba. Yilokho okushoyo. yeah vele usuku ucamera wethu umhlaba guys Yazi yazi uthando lungisiza ngani uthanda lipay ama bills yo yazi imali ngifuna ayikwenze konke nayo You know what I blame? Eh. Bengingaba ne conversation with someone about lento ngizokhuluma ngayo manje. I blame mfethu i-social media. Social media has fooled a lot of people into thinking ukuthi i-relationship emnandi makunemali. Right? Yes, obviously relationship is nice when kunenyuku but indlela sekwenziwa ngayo manje ungazi ukuthi abantu abangenamali abalideserve uthando. And lo my sister naye is proving the point ukuthi kushuthi mawungenamali mawumjida uthando khohlwa yilona yabo and akunankinga not ukuthi we are judging you it's okay the way wenza ngakhona but the way wenza ngakhona ukuthi wena ulimaza inhliziyo zabantu and people that have genuine feelings for you
abantu abakuthandayo and people that are actually seeing you as umuntu ongcono. Abakubukanga ukuthi hayi intombazane engenamali because akhona namajita angakhona ukuthandana namantombazane angenamali angasebenzi. And these people are supporting your dreams. They are paying your school fees, both of them. I don't care ukuthi uthanda bani ongamthandi, but both of them are supporting your dreams. And mawubatshela into obatshela zona, these people can ngekabili abanye bangakubulala or umunye can walk away. There are a lot of people asebeshonile ngenxa yama izinto ezikanje. Baningi abantu umuntu afika akhipha imali engaka kumuntu wesimame then mayisebheda bese yambulala naye igcina ibulala. Maningi amakhesi kanjalo. Okay ke bounce wena uthi lento mina ngisiza ngani? Yiphi? Lengitshela yona. Oyishoyo because Angeke kusize manje. Yazi ukusiza ngelinye ilanga kodwa ngiyazi lento engishoyo. One day uyicabanga because umhlaba lo. And ukuthi uyakuzwa as long kuthiwa unemali. bathi isondo liyajika ngithi. As long umhlaba unemali. As long as kumhlaba unemali, imali ikhona. Uphelela imali ngithi wena. Obvious. And then abantu abasempilweni yakho kusho ukuthi abantu kumele bebe nemali. Obvious. Wena unayo yini le mali? Angithi ngithola kubo senginayo. No phela awukwazi Ngiyahola ngithi ukuhola kubo. from bona. Uyasebenza. Ngisebenza kubo. And you are proud. Yes. Would you want your kids to go through what you are going through, what you are doing? Maybe. Would you want them to do what you are doing? Maybe. Would you be happy Ukuthini? ukuthi ingane zakho zenza lento wena oyenza? Ingane yakho intombazana or ingane yakho intombazana beyenze kanje? Or ingane yakho yomfana bayenze lento As long obenze. abuya nemali ekhaya guys kanti why bounce? Ngithi mina ingane yakho yomfana ngiyakubuza okay awungibuza akusithi ingane yakho yomfana ithandana nentombazane and intombazane yenze lento wena oyenzile enganeni yakho yomfana ungafila kanjani? Hayi angeni ndawo ngemnenda Awuhlangene. ngisiza abantwana bemjolo. Shuthi ingqondo yona engekho wena. Cela ukubuza lana namenye into nesi. Ngiyakubona. Cela ukubuza la seswami sesi. Uma ngathiwa uwina imali njengamanje mhlawumbe nje engithi ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngeke kwenzeke. Mhlawumbe ngithi nje una 50 million. Lento yenzayo ungaqhubeka yini uyenze? Angeke. Shuthi ujolela indlala. Angijolela indlala. Ngijolela ukuthi ngifuna imali. Imali mingangeni. So uma ngaprovide ngemali nje mhlawumbe kube khona ugovernment ekunike something usho ukuthi ungayiyeka yonke lento. Because njengamanje kanti yini guys kuyicala ukuthanda abantu 50-50. Kuyicala usho ukuthi ngoba nimile nje la nigcwele mangathi ngicela u50 wami ngicela u50. Kubani? Yawufuna Hayi kahle ngithatheni notes. Ngibithatheni ngiyabuza futhi ukuthi ngeke ukuthole. Ngeke uthole. Angithi uyabona ke Cela akusilona ukubuza ke. nabo ngabe bashilo ukuthi hayi my sister no. But are you aware ukuthi amajita kuyenzeka sometimes may found out lo munye ethola ukuthi ha wena first ukuthi ntombi yami befuna ukushayana kwazana ukubulalana awe ngalezo zinto lezo ngaphandle kwalokho futhi okunye awe ukuthi kuyagulwa kunokugula sasugula kwangale uzokufaka ngapha because naye umazi lo munye ukuthi wenzani le nalo naye yabo uyayicabanga zokuzo zinto lezo icondom nisebenzisana Ngicabanga nje Jehova wami ngizothola imali kanti why lento idifika ucabanga yonke lento angicabangelani. okay no nginake my sister ngiyakuzwa Ngiyakhumbula umbuzo ekseni ukuthi mesivule episode uthana amazi osuku ngathi mina abantu abenza bakubona. yeah yenze ukubona Thank you. Badile ke ma bounce. Asiyo amabhansi singaba kamanqele. Yeah sizodokotela and sizamela ukudokotela unfortunately we patient strong kakhulu. Kodwa ke nani nikhombe right. Khombe right. Mina. hamba sibuyele endlini manje Nikhombe Hamba uphumule. Hamba uphumule usukhathe. ikhombe right asinayo imali ke thina Imali yona engekho ke la kithi. Okay. but uthando sinalo Ayi. Luningi. no 50% no 50% kodwa imali ayikho Ayisho ukuthi ayisebenzi. Andani. Ayisebenzi. kumele kube nemali phakathi Imali phakathi. okay Malini mhlawumbe? Mina uPortuguese ne Cha kithi asikhulumi ngoPortuguese bayeke la mhlawumbe ubafa ngamele benamalini mina ngibe namalini ukuze mhlawumbe sikhona. maybe lo ngoba engathi umfishane nyani uzoxolela ngoba for i-height yakho ne maybe nje eman Niyasinda bafa. ingaba 5k eman. awu Okay. 5k. la ngifa ngiphila Wena ke ngoba umuscle and yabo 10k. Dakibo. Awuyazi hamba la kulungile ayazidastakela. Awuyazi. Awahlezi bo. Ho! yo angikwazi ke Ungakubonanga egoli phela. no but kodwa ke bakhona abantu abadecide nje empilweni ukuthi hayi mina ngiphila lempilo le ukuthi wena uthi mina ngifuna lokho ukuthi ngoba into eyinkinga ukuthi ngalesi sikhathi usakwenza so kuyi vibe kumnandi not realizing isikhathi ukuthi siyahamba
makuphela iminyaka yakhe yashintsha ngena kumunye ithi yeda ngo1 mawuna 20 bana 21 still ya vibe 22 23 24 25 umzimba uyakhathala awukunaki lokho umzimba uyakhathala uyaqala basakushila abafana untanga bakho or labo bajwayele sethi so uyaqala usufuna ukusekisha down wena usufuna serious So right. sisebenzile into lesingabafana zinqwele ningayisebenzile lento leyo Elibhlungu na voice futhi ngalo my sister into engayi understand ukuthi yazi ukuthi khona umjito professor wangu wathi kimi professor uyazani bangakanani abantu asebeshonile ngenxa ye sex yeah ngesex nje yeah it's either ukugula ngiyibona into either ukugula or ukwaziwe or bamdulile or ngesex nje ngesex into engaqedi ngisho isikhathi esingakanani uyenza sex into ongayenzi every day ngesex nje lo my sister engayi understand ukuthi one day ngoba enza kanje it's gonna catch up with her one way or another maybe ngenzeka ukuthi engaphinda aqhubeke bathola abanemali but kunokugula oku heavy kabi kunamabhadi heavy kabi because yena ufocus emalini kanti abantu beza nezipiriti engafani bona abantu abathwalayo kuthiwa Yes. kuthiwa manje uthola ingane then imali yakhe izolokhu yanda yes uphile nesilwane ngaphakathi ukungcola uthi ufike ebantwini vele unyanyeke because wena and leyo nto leyo phela mosuna leyo nto leyo ngaphakathi uyintombazana ingane ozoyizala uyayihluphekisa because ziyothwala umthwalo wakho for the rest generation yakho wena kuyofunakala that one person who's going to break that generation curse because mosulale moyenza lento yes imnandi uzowathola ama benefits but which means wena uyicabangela wena wedwa if mhlawumbe umuntu ongafisa ukuthi ube nezingane one day you can do it sure but if ufisa uba nezingane you must know that one day uyohlangana nomuntu ozokhiphela ukungcola kwakhe kuwe and then bese wena uba nengane leyo ngane lo izalayo you must know ukuthi iqhamuka kwiseed yokungcola spirit siyabheda leyo ngane izoba namabhadi abantomazana ningasikhandeli izwe elinengane enamabhadi cela niyekele ukuthanda imali nisebenzeni noma nibe nothando bafethu nje nibekezele Nkosi yami social media futhi Nkosi yami ngeke cameraman social media ba sekhasi social media ungabaleki social media angifuni le ukuthi leyo social media ngifuna ukisho because it's very very important and sike sithande manje ukuphila impilo zethu through social media lalela social media 80% of everything that you see on social media is fake the relationships la wabonayo abantu bephethe imbali ngisho ukuthi abantu abazenzi bayazenza but don't think those relationships are perfect don't think ukuthi wena angeke ukwazi ukujola with a normal person you can date a normal person nidli kodwa le my sister khala ngayo niphuza amanzi ungajola ne-security ungajola nothisha ungajola ne-millionaire Thando is not all about imali it's not only about imali but ke yenzani ngendlela enifuna ngayo sengishilo hayi take us home